Uyabona uNkulunkulu nje wathatha amandlwane yabantu besifazane. Wayebona ukuthi amadoda amaxoki. Kahle Amadoda ayathanda ukukhuluma, ahlula abantu besifazane. Amadoda aseqoka bodies manje. Mina ngisiza umuntu ofuna usizo. Ongithukayo usithuka yena nosizi lwakubo nokuxaya kwakubo. Mina ngenza lokho engikwenzayo. Onenkinga yalokho athatha isibhamu sibekela. Ubone ukuthi ungidubula. ngeke Angikwazi ukulapha inkabe ezingaka. Mina ngisiza inkabe ezingaka. Bese nje ngiveze udlala ufuza volo nje. Ngisho ufike esikolweni sami, mangiqhamuka ngeke ngakushaya uvalo. Ngisho ungayiqinisa nginyanga phela mina. yebo Mangiqhamuka ngeke ngakushaya uvalo. Nakuthiwa usuplaneni ngeke ngakushaya uvalo ngiyabheja. Ngiyabheja ngibheja ubaba Makhawula. yebo Inkabe eziningi ikhandwe yimi. Eziningi inkabe ikhandwe yimi. Othisha omkhulu abaningi aphethe izikole bakhandwe yimi lento uma uqhamuka uthisha umqhamuka ushaya uvalo. Ukungazi kwenze njani kusibanibani. Kanti ilento engimnikeze engiyibekeke negazini. yeah Umuthi wesithunzi awungakusabisa abantu bakusabe. Abakusaba abantu futhi bese beyakuthanda khona eduze lento ishintshane leduze. Yeah. Ukukhandela umuthi muhle.